Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna sike sithi nje ukubheka kancane indaba zethu lezi ebesisebenza ngazo zama statistics kade sikhuluma ngama variance sikhuluma ngama mean sihlukanisa ipopulation nama sample. Ngifuna ke manje sike sibheke indaba engizothi ngase i-alternative variance formulas. Bangithi alternative kusho ukuthi ezinye indlela. Kusho ukuthi ayiyodwa indlela yokwenza into kodwa naku sekuvela umqondo noma enye indlela yokwenza into. Asenzeke angithi siyazi ukuthi i-variance besithola kanje asibhale lokho engikubhalayo noma sengiqalele vele ukubhala umthetho phecelezi formula yayo ini i-variance. Ngifakile uphawu lwe-variance lolo luphethe usikwede laphaya. Ngavula no-sum ngano n phezulu omkhulu. Bangino n phezulu omkhulu kusho ukuthini? Usho kahle impela kusho ukuthi sisebenza nge-population. Bangino n omkhulu nalo nophawu lwe-population phakathi lapha emagwegweni ngilufakile okusikhumbuzayo ukuthi sisebenza ngani nge-population. Ngiyabhala la umthetho ebesisebenza ngawo noma okuwo vele ekade sizijwayezile vele ukusebenza ngawo wayo ini i-variance kakhulu uma uzothola i-population. Uma usuyubalela ke naya ngithi indlela owenza ngayo uyathi x u-x wakho osukumeleni inombolo yakho yokuqala kuze yesibili kuze yesithathu kuze kuyofika la ziphelela khona inombolo zakho. Emva kwaloko uthi minus uminaza ini imean yaleyo population osukuyenzile uzothi squared. Angithi besenza kanjalo vele uba sesiya divide ngendlela esenza ngayo imean nakhona. Asibone ukuthi ekwenzeni lokhu iyiphi ezinye indlela esingathola ukuthi sisebenze ngayo. Uyabona lapha yasengiqalile vele ukubhala indlela noma ezinye indlela esingase sibhekisise ngayo i-variance yethu. Uyabona ukuthi sivesane singasamosha isikhathi singasazami nokuzidida sivesane nje sigibele phezukwayo. Ubonile lapha sesixhume u-time sesitheni 2xi times nalo uphawu lwe-population plus uphawu lwe-population squared. Okusho ukuthi le ndlela lena hayi ukuthi izokukhiphela ngizothini izokukhiphela okungalona iqiniso noma okuyiqiniso ukudlula elinye iqiniso. Cha, kusho ukuthi sizama ukwenza njani ukukhombisa ukuthi ayiyodwa indlela mhlawumbe yokukhiphani i-variance kodwa ke ziningi ezinye indlela. Ngithi kuye kube khona ukuthi umuntu athola indlela ethize basomunye aqhamuke sesenzile isibalasho hayi bo mina ngithole ngale ndlela. Sizama ke manje ukuhalalisela nezinye indlela esingasebenza ngazo. Lana ke ngiphinde futhi ngehlisa umthetho wayo i-variance yethu lekade sisebenza ngayo njengoba sinayo lapha phezulu. Ngifuna ukuthi sehle nayo la ngezansi sizokhombisana ukuthi singaphinde siyijike sibhale ngayiphi indlela ezokucacisela phinde kube lula ngayo. Thingbo sithi -2 nophawu lwani lwe-population sithi sum 1 equal 1 sibe no n omkhulu phezulu. Angithi sizoqala nje sixoxa indaba ye-population ukuze singabi nokudideka okuvesene okungenzeka singalindele. Manje basidlula sithi I less than 1 sibe no n omkhulu phezulu sidlulele thingba ehla ngibe noba ngathi n omkhulu phezulu ngibe ngehlisa uphawu lwami lwesibalo sum
ngifuna nje ngifuna ukuthi sike sikugoqe. Uma uthi bengikwazi ukuthatha ngendlela kunjalo, kodwa manje ngiyabona ukuthi angizange ngisabhala ngendlela enobunono. Basiqhubeka ngithi n, ngithi I equal 1, ngithi x squared, I ezansi minus 2 wasipha nobani nophawu lwethu lwa population. Ngithi I equal 1 phezulu n omkhulu base ngithi xi. Sizama nje ukuqoqa konke singazama ukuqoqa kuye le video ukuzikhombisa ezinye indlela. Ungasebenzisa lezi ezinye indlela zayi variance, ungasebenzisa noma buthanda ungabambelela kuloku ekade sikwenzile noma ekade sivele sikusebenzisa, ngoba ngiyabona ukuthi mhlawumbe ezinye indlela zokukhipha ivariance angizange ngenze ama-video amaningi kakhulu okwamanje ngazo, okusho ukuthi uma usaba kakhulu ungaphinde ubambelele kulawo ekade siwenzile. Ngaphandle ke bawuse usuthi uyabuka lawo wabona kungconywana noma kuthanda ukubalula. Kuthanda ukubalula ke uma kakhulu uma athi ukuthi khona ukubheda ngifayela kulungile. Kuthanda ukubalula kakhulu futhi uma uzokuthatha ke wenze izibonelo ngaloku usukutholile. Uyithathe nje imithetho wenze izibonelo ngayo. Sibone bakudlulela ngathi konke lokho divide ngo-n omkhulu. Ngabe sekungakhona engasakuboni ke manje. Ngifuna konke kube khona la ngizokubona khona. Dlulele bangithanda ngingathi ngidivide ngo-n kathathu yabo, ukuze ngingabi nento ekungathi ingiqeda amandla ubude bayo noma ubukhulu bayo. Ngiyosane ngithi divide konke. Ngikuthi divide konke. Singize ngapha. Ngoba ngidlulela. Sengino n omkhulu uthi ngizama ukusekela lokhu kodwa ngisusa uyabona ukuthi kufana ncamashini naloku enginako ngezansi, kodwa kona usquared wakhona ungapha uphawu lwethu lwe-population angizange ngisaqhubeka nalo ngolilethe la ngezansi. Ngakho ngingasatha lo ungaphandle ngithi minus lokho esikade sikuncishile sangakufaka ngaphakathi. Ngithi -2 uphawu lwe-population oluphethe usquared base ngiza nangapha. Ngithi 2 uma sengizile ngathi 2 ngathi ngiyavula la bese ngithi n ngithi squared ngithi n omkhulu base ngiqhubeka ngithi minus population squared ngithi ukugoqa lokhu ukuze ngazi kahle hle ukuthi kona engisebenza ngako noma ikona engizozikhumbuza ukuthi kona bese ngikutholile. Ngakho okunye okuningi ngenzeka ngingasakudingi. Ngithi ukwehla ngithi xi wethu lo minus population, uyabona ukuthi usquared ubungaphandle base ubungaphandle kwesisekelo, kodwa uma sisenze nangalenye indlela sihambe saze sathola ukuthi uyenzeka ukuthi u-times no population lo ngaphakathi base kuyahlangana kube ubani upopulation ophethe vele usquared. Njengoba sehla ngapha ngithi
population equals sum I equal 1, n omkhulu phezulu ngithi xi wethu njengenjwayelo, ngithi divide ngo-n omkhulu, base ngidlulela ngishona kuphi, ngithi uthi ngivula isikhala la, ngithi sum, ngivula ngithi n phezulu, ngithi xi, ngibe noba ngibe no n phezulu, ngithi sum wethu konani, ngithi xi, ngibe no n, bese ngithi I minus I equal 1 njalo, base ngiyakugoqa konke kube ubani, kube u-squared, okuzokwenza ukuthi kube njani, nangezansi kube njani, kube u-square, u-n onani, ono-squared, noma ozothimezeka noma uzosebenziseka no-squared. Khululeka kungakuboni ukugcwala kwayo le ndawo esisebenzela kuyo, base uyitshela ukuthi le ndlela mhlawumbe iyathusa. Hayi ingakuthusi. Ungaphinde nje uqama phansi ivideo ulandelisise kahle ukuthi kuhluka kanjani. Kona noma kuzokufinyelelisa kumphumela efanayo, ngizama ukukhombisa nje ukuthi zikhona ezinye indlela zokwenza umsebenzi ofanayo. Akusikona ukuthi uboshiwe kuthiwe yenza ngendlela eyodwa, kodwa ikhona neminye imithetho ongaphinde uyisebenzise ukuze ufike kumphumela wakho, okuzomele uzijwayeze nje ukuthi ukubheke nawe indlela eziningi zokwenza isibalo esisodwa, hayi ukuthi kusuke kukodwa. Ungaphinde futhi uthi ukubhekisisa amavideo yakho, kodwa ngizozama ukuxwayisa ukuthi uqale ubheke lawe sesiwenzile amavideo phambi kokuba ubheke indlela ezama alternative, ngamanye amazwi ezinye indlela.